Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fritz channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate ngiyabonga support guys. Kuningi okwenzakalayo ukwenza ukuthi ngakwazi ukwenza ama video. Kule video i-address izinto ezo-3 or 2 engiyikhumbulayo. Eyokuqala ile yezingane zesithembu. Production team bangithumile mina ngiyathumeka. Into ke yethi ithini sibadala ukuthi sizolalela into engathi shu mase sifuna ukuyenza into ethi shu. Ngibone u-episode 3 yesterday mangaba ngikhuluma iphutha seku episode 3 mangibuka u-episode 3 yesu umjolo lo wenzakalayo mabejola ukusho ukuthi bayakhuluma ayikho into abayikhulumayo. Even meeting last cabanga ukuthi khona kune meeting nobaba uMseleki ayikho into abakhuluma ngayo into esithi soyibamba ukuthi bathini. Hayibo yazini enye ilento yokuthi thina ngokubuka izingane zesithembu sesenzeka abantu abadala bangekho serious. Yazi kanjani ngizothi ngithi ngixoxa ingane zesithembu vele bethi how fix ubuka lowo msangano akube into sikwazi ukuyibuka noma sihleba phela sesenze review akube into vele esazi ukuthi okay kwenzakalani. Kuyimanje nje kumahliphi makumahliphi kungathi bekujahiwe khona kunjalo ngathi kahle uSinewe kufanele ukuthi abe phambili kodwa manje uSinewe kule show fanele ezemva kaMpumelelo ngoba manje izinto eseyi-address kule TV show izinto esesizwile uSinewe eyikhuluma sekulokhu kuphinda kuqhwanda uSinewe ngoba uSinewe uzoletha ama-views abaletha into ephilayo ukuze sizokhuluma ngento ephilayo. Mawumjolo nomjolo uyabonakala ukuthi uyangaphi kungavele kushuthwe nje ngoba kuzothiwa i-TV show. Siyakwazi phela nokuphuma ku-DStv mhlawumbe bafuna ukwazi ukuthi saphuma kanjani kusiyacela. Hayi ngeke guys ayikho into engithi mina mhlambe nginganimosheli nginenzele lento yokuthi usuzwe ngithi nawe usuzobona mhlambe kungenalutho ake ngikhulumele nje lami side njengoba ngenza nalama reviews isuke ikhona into engiyibonile engizoxoxa ngayo. Kuyimanje yaza ngazi ukuthi ngizothini ukuthi kunengane entsha efike noMpumelelo into vele siyazi ukuthi izokwenzeka leyo siyilindele yini ke enye. Number 2 ke ile yemizwa yabantu ile yama fan base ile yokuba yifan sesikuthando nesithembu. Ngacela nje kuse-early ngoba yinto engikwazi ukuyibona le. Ngesikhathi ngikhuluma ngo-season 5 of uthando nesithembu ngasheshe ngabona kwi-comment section ukuthi kunabantu abeza kwi-video ngepurpose yokuthi ngenhloso yokuthi wena uzothi uMayeni uright uMakhumalo uright ngoba bona beyabalandeli balawo makhosikazi. Ayisebenzi-ke kanjalo i-review yinto yokuthi sixoxe into esiyibonile nento engiyibonile. Ubufeni bakho bugcine kuwena ngoba lobu bufeni bakho uzimoshela wena ukuzwa into esishoyo. Sithi sikhuluma kube ngathi wena uvala indlebe ngoba into izindlebe zakho ngoba into elindele ukuthi uMakhumalo uright kuyona yonke into esikhulumayo. Umayeni uright ilapha phela amakhosikazi akaMseleki anama-fans anale mentality. Mina angisebenzi kanjalo into ngeke uzuyithole leyo uzokhuluma ubhala ama-paragraphs amade mase ngithi mina breathe in breathe out awusho ukuthi uthini ngoba uzosukhuluma i-paragraph ende usho into engekho uhlule nje ukulalela. Kube yisiZulu ilanguage engisebenzisayo njengoba kuyeyami ilanguage mhlambe ngiyikhuluma ngendlela eba deep kuwena ungayizwa. Mawuthi ilanguage awuyizwanga buza ngizozama ukuchaza nge-English. Angiyithandi leyo English ayinto futhi engajwayele ukuyikhuluma kodwa ngoba sengiyabona ukuthi khona la silahlane khona ngenxa yokugejana kwe-language because ngisebenzisa isiZulu. Manje nina nifika nobu-fan base benu fan mentality angazi lento ebizwa ngani kodwa inobudididi phakathi ngoba uthi video ikudidile uzongilwisa ngabe uyangibuza ukuthi bengithini ukuze uphikise lento engishoyo. Into ephikisayo uhambisana nokuthi uMayeni uright yonke indawo uMakhumalo uright yonke indawo. Ayikho into engizokwenzela yona lapho ayikho into engizokwenzela yona ngoba into esixoxayo izoba beyond ukuba right kukabani.
sikhuluma ngento esiyizwile nesiyibonile. Ukulalela kwethu akufani. Musa kufuna ukuba ifan ngaphansi kwevideo ekhuluma nge-review exoxela ukuthi sekwenzakaleni. Kungaba yinto ongayibonanga ngaleloso or yinto ebone ngento ehlukile. Wena ufuna sizothi uma Khumalo u-right, uma yena u-right. Hey, sibadala thina. I-TV show siyibukela ukuthi siyi-enjoy, asiyibukela ukuthi sijabulise wena nobufeni bakho. Ama-pages abaku-social media akhona la uzohamba kuyobhiyoza khona, ubakikizela ubashayela ihlombe. Kwi-TV show size ngokuthi sizoyi-enjoy, hhayi ukujabulisa wena. Lena-ke ufuna ukuthi ngisho kanje ngethone yokuthi ngi-serious. Kanti bengekho serious kuleya video bengichaza into engiyizwile. Inkinga ubulawa ukuthi uyifan omdala. Manje sengathi-ke yimolwa nawe, angilwi nawe. Uzozwa vele ngobufeni, uzo-understanda ngobufeni, uzo-reasona ngobufeni mase ukwenza inkinga yami. Okwenze wena kwaba inkinga yakho. Manje ngenze njani mina? Sengigaxele-ke manje. Sengigaxele, sekufanele ngiphendule izinto engasakhulumi ngazo. Kukhona ezinye izinto engisheshe ngiyi-understand ukuthi uma usakhomenta kanjena into yakho usanempi yalamakhosikazi. Asisekho-ke kwimpi, sikhuluma into abayenzile. Le abayenzile uyibonile noma uyibonanga? Angazi noma uyibonile. Ubone ukuthi kusathiwa number 1, number 2, number 3 iselapha into yakhona. Yo, hayi niyakhathaza-ke bandla, niyakhathaza ngoba phela ezinye izinto ngeke silobe sibuyiselane emuva ngokunye ngenxa nje ukuthi kufanele sijabulise wena ukuthi uyifan. Sikujabulisele lokho ukuthi uyifollower kabani. So ukurizina kwakho kuzolandela ukuthi yena uthini ngaleso sikhathi. Hayibo, mhlola yami. Kodwa yini? Imhlola hayo. Kuyona yonke indawo. Ngosami ngiyaxolisa kunama-chips eduze sengiyadla. Kuyona yonke indawo kunabantu abangalindi ukuthi ubani uthini. Abakwazi ukuthi beyizwele, abangazulandela futhi ukuthi kukhulume ibani mase besileyo nto i-right. Mayi-right i-right, mayi-wrong i-wrong. Le fan mentality hayi izonididisa bakithi, izonenza ngathi anikho right nibe ni-right. Ngoba manje wena ukuba kuhle kwento ukulinde ngoba nakho kushiwo ubani. Angeke ukubone ngisho kukuhle ngoba akushiwo ngoyilo omthandayo. Nento ephilayo wena uzoyiphika ngoba ishiwo i-favorite yakho. Singenaphi sina? Mina ngingenaphi? Ngoba ngiyabona nayo into ikhuphuka ngami noshoni yakhuphuka. Ngifuna ngithi akuyona-ke le akuyona, ungifunde ngendlela e-wrong. Nalento eyichazayo ayikho. Ngoba leyo ongayi-understand eshiwo yimi wayibuza ngizoyiphendula ngale ndlela engicabanga ukuthi udinga i-clarity ngayo. Kodwa manje ngoba uza ngobufeni. Hayi. Hayi nanze seyinkinga zabantu niyayigona manje nizenzeni. Kwabona kabanankinga ngoba phela bona bahlale phambi kwekhamera behlalele ukuthi khona asikhulume. Ney'ngane nje bayihlalisa phambi kwekhamera bayihlalisela khona ukuthi asikhulume. Siyakhuluma-ke manje sekuwuwe oshayo. Kanti wena unamba bakho uSithembu sasemzumbe. Uze emva kwamakhwela kodwa ulela amakhosikazi aphambili. Aningiyeke abakithi yo, yazi nginey'nkinga ey'ningabi ukuthi ngizo-address izinto ezingathi ishumi manje izinto zama-fans. Ngasho ngathi kule channel angisebenzi ngezwi leningi, ngisebenza ngento engiyibonile. Ngiyazi ukuthi amakhosikazi anama-followers amangakanani ngohlukana kwawo kodwa ngilandeli lokho. Ngilandela ukuthi i-TV show ithini. Bye bye. Yo.